Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Inamba isense kusona nikusengela 5 ntambama hayi ku WhatsApp. Ngandla ukuthi ningangi WhatsApp. Fonani from 9 ekuseni ya 5 ntambama kuphela. Futhi awukwazi ukulokhu ungibalisela nganza ukuthi lokubalisa nganza ukuthi zame airtime. Angeke ngithi ngikunikeze ithuba lokukhuluma nami mahala ngikuphendule mahala bese futhi lokhu ngibalisela ukuthi wena unamali nani. Angithi njengoba ngichaza amaphupho mahala ngiyenzela ukuthi nongenamali akwazi ukungi-access yabona. So more than that usho ukuthi uzofuna ingalo yonke phela yabona. Phone from 9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela. Hayi ngo WhatsApp. No. Yabona? Uthembi akhanya uthi ke mina mkhulu ngibuphe umntana wami egqoke izimpahla ezindala. So Thembi kuyabingelelwa awuthi mina mkhulu asazani asibona abangani. So uyabingelela uyacela. Ilo nje umthetho esubambayo. Mina ngiyacela nganza ukuthi kwabanye abantu angikhulumi nabo ngathi abangani bami noma siyazana even if abangani bami ke noma yidu have abangani but ngiyabacela uma kunento ngifuna ukuyibuza kubo yabo noma sengiyifuna kubo. I-video yamaphupho ngempahla ezindala ikhona. So that is why I decided ukuthi kule video kulokhu asikhulume ngempahla ezingcolile. Ukuthi uma uphupha ugqoke ingubo ezingcolile noma umuntu egqoke impahla ezingcolile kuzofanana into eyodwa akushintshi. So number 1 ngokujwayelekile kuma uphupha ugqoke izingubo sesithele njengoba Paul ubumazi ingcolile ngoba lokho kusho ukukhungathwa izono, ukukhungathwa amacala noma kusho ukuthi awukasindiswa wena sengakaphenduki. uZakhariya 3 verse 3 uJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo wayemi phambi kwengilosi. Kanti uIsaiah 64 verse 6 sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Number 2 ngokwesintu uma uphupha ke la ugqoke izingubo kuwuPaul ubumazi ingcolile ngoba lokho kungasho ukuthi ungeze wena uhaqwe amathunzi amnyama, uhaqwe yichitho noma ke kunento amabhadi nje kukhungethe edinga ukuthi uyihlambulule noma kusihlambulule ngokusheshsha. Should isukuma uthole izinto zokusihlambulula. 3 futhi ke uma uphupha la ugqokile izingubo siyasithola njengophawu oluhle uma zingcolile kodwa uzikhumule. Lusho ukuthi noma likhomba ngesinyathelo sokuphenduka sokulahla izono nokusindiswa kwakho. Shothi umuntu ongenzeka uyaphenduka noma usanda kuphenduka noma usanda kulahla izono noma usanda kusindiswa noma usanda kwamukela insindiso. Noma usanda kulahla imkhuba yakhe emibi emdala. uZakhariya 3 verse 4 yathatha yasho kuba kwababemi phambi kwayo yathi ke mkhumuleni izingubo ezingcolileyo kuyena yathi bheka ngidedisile kuwe ububi bakho nakwembathisa ezobukhosi. uIsaiah 61 verse 10 ngiyathokoza nokuthokoza ngoJehova umphefumulo wami wenama ngoNkulunkulu wami ngoba ke ungembathisile izingubo zensindiso wangisibekela ngesambatho sokulunga. Kanti ke number 4 kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha ugqoke izingubo kube uPaul uhle mazi ingcolile kodwa usikhumula ngoba lusho ukuhlambuluka ngemuva kokwenza mhlawumbe ihlambo noma kokusebenzisa imithi emhlophe noma ke iwasho. Futhi iphupho lokukhumula ingubo ezingcolile ufaka izingubo ezihlambulukile ezinhle noma eziclean lungafika komunye umuntu ngoba eqada kwenza inhlambululo noma eqeda kwenza inhlambuluko noma eqeda kusebenzisa nje imithi omunye ngenze kusebenzisa nje imithi uyaqhuma uyafutha uyaphalaza imithi emhlophe le yokulwa nezichitho yokulwa namathunzi yokulwa nezicwacwa eyiboneke sekukhomba ukuthi le mithi iyasebenza ukususa ini lento ekade imnamathele ekade imhaqile ngamathunzi noma ezinyama ezichitho njalo njalo. Sebakhulu besibeka la ingubo ezingcolile kukhomba ukuhlambuluka kwalesi sidalwa
esingcolile uma ukuthi uyazikhumula ngoyiziklini noma-ke zingcolile, hlambulula leso sidalwa, leyo moya wembethe engahlambulukile. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.